7. This thing is not stop. Do not hi me here. Hi. Don't ask me how am I. I'm good. Ask me how much I need. That's the question I want. Famina. Yabonga silindile kwenziwani la? Siyakaka. Sisemakakeni. Sibuleka nethishu. Siyakaka. Molo takelidla. Yabo yizo le msana kungibingelela ngithi ngiyangibona ukuthi ngiright. Don't ask me how am I? I'm good. Ask me how much I need. That's the only question that matters. Hayi kube ngayithenga ngocuku leliyana. How much you can yamhlala no kama question ngakuza angafuna abona ke no kama question cela uyahlanya kwena noSihle uyahlanya phuma la uzokublock waphinda futhi wabhala lento uzokublock le address le address ngayithengela ucuku yayi 400 something. You can go check it. Ngayithenga kwaTemu kwakukhona eblack ayinhle kabi ngathi ngifuna lefana nekancame red ngangifuna nikhulume bobakhulumile izinkulumeni Blackberry kusho ba ukuthi ngimhlophe ngimnyama mina ngizoblock ngimhlophe kanje animazi umuntu omhlophe nini ile pink dala phakamisa 7 Amulo famina amaka kuchiyo wena sawona sisi abantu ngiyakuthandeza ngisho bengathi ngisifebe sakho ungabhizi ngesifebe la ngimudi niyo ifebe la ngimudi negama lenkosi uJesu thanda iqiniso lakho unama ngithanda ubuxoki ba mina nginoxoki ngilixoki la ku social media ngavuka nje kuseni nje vele ngisukela nombanje uzamambo vele ngithi uyanginyanyisa ngazwa eyitshitshi mina nginochuku because ngiyazi ukuthi uzamambo on catch ama trains I mean yini niyo catch ama trains ku comment section iyangihlekisa comment manje ngithuka ngiyahleka ngixoxele ngiyahleka ngegama lenkosi Jesu amen. We love you. Okay, I love you too guys. I love you. Onge pishumu ngizoblock andis. Benga ngiqhaqha. Ami ngiyakukisa ukuthi ngilukizolo. Nizobona uzoshaya uMandisi kunjani. Ngibe sengitshelwa yini ukuthi wena uyenza inhloko mina ngiyenza twice a month and then the next month angiyenzi phinde inyanga elandelayo ngiyenze twice. Bese ngiyafika you don't do your hair. Ngiyidlapha when it comes to ikhanda ngisho ngalala ngithwele. Izolo bezingekho lezi nwele mara nguyezimfu esekhoneni leyiphukile ngilidlapha ngiluka izolo namanga ngiluka izolo uma ngishayisa. I'm not accepting any request ngoba wesisi udokotela ongibiza ngeblack month emsebenzini iColored ungavumi cela ukuthi siselitombazane ePaul le ntombazane ePaul okuthiwa isish apparently is it apparently or allegedly ngisazi noma isikhizi ngakhula wanongoma basifundisa English nesizulu qala ni correct lapho ukuthi do we say apparently or allegedly nana ngithatha isingisi
ngizoniblock, gonna block you. Angulova mina. Oh, apparently. Allegedly, yabona ke. Let me know when you're done. Way 31 10 2025. Ebana. Ubani wenze lento? Allegedly, uzokhohlela kokushow bakithi. Ngiqala ukuthi ungaphinde uvelele phone yami. Ngingenza njani ukuthi ungaphinde uvelele phone yami? Hamba follow uTamara. Ngiphinde ngivele la. Hamba follow uTamara. Ngiphinde ngivele. Hamba ugeza futhi. Ngiphinde ngivele phone yakho. Hamba ugeza. Hamba esikoleni. Hamba esikoleni uyofunda. Ngiphinde ngivele phone. Hamba ushada. Hamba ukepita. Yenza noma yini. Hamba usebenza, hamba ufaka amaleshi noma ngenzani ngivele phone yakho kodwa ungangiblock because ngizofuna ukudlisa ngamabhayi. Ngicela ungifollow wathi why kumele ukufollow angaze ngakubona ama comment ami. Oh, ngiyaqala nokubona mhlawumbe why kumele ukufollow back. Iphi content uyenza mangifollow uzongijabulisa noma ngiyakufollowa just ukukhuphula ama-following. Mina ngifollow umuntu wabomnjalo ama-video akambashile. Mangithi uyangifollowa bese ngiyabona ukuthi cha uyayenza i-content inkinga abantu abamnakile. Ngiyamfollow umuntu ongapostile ukuthi ucela ungifollow ngifollowele ukuthi wenzeni ngoba ngeke uvele naku-FYP yami. Ngifuna ukufollow umuntu ozobuye ngihlekise. Ngihleke khona nje lokhu ukuthi wenza i-video sound uyilandela ngemuva ngithi ngco. Nakho ukuthi ngizokubheka ke. Cela ungifollow mina ngiyacela. Mina ngicela uKapitec. Sengifollowile njalo wemvelo. Ungazikhomba suicide sis. Ngifollowile nawe Sithembiso. Ngisacela ningasho ke nokuthi ucela ungifollow, ucela ungifollow cause ngibhizi la kancane. Ugusti bami manina anixoxe impela bangani bami kahlahle kuzogcina kwenzelwe uba okumela wena le moto le kaMama Mthembu bakhona abanye but angibazi. Don't take it in a bad way. Bakhona abanye but angibazi. Sengibuzela phela phakathi kwazamambo nokandakanda sase sa confuse. Why ninganginominatanga lapha ya? Why naye nalala nami ngoba nithi angisilitshitshi nganganikanuzela mina nake nahlangana nami lapha. Why ninganginominatanga? Ngicasulela ngisatheni ngizothola ama-nominees lutho. Casulile nje ngifuna nje ungasho. Yenquthu ngizokubloka ukhuluma ngenquthu la. Ngizokubloka. Manzini mntase oh ushap. Yenquthu enquthu khona umuntu one-license. Kumele simnike imoto leyo muntu lo phela simnike ne-license futhi. Enquthu khona nomgwaqo ozohamba leyo moto leyo. Ukhona. Hlala. Nje nizokhuluma ngezinto engakhi. Sikhuluma ngezinto ezakhayo la. Uthi sale kanjani kuma-nominations? Unginominathile. Ozotype igama elithi Ngquthu la ngiyamblock. Akho mgwaqo Ngquthu. Umuntu sikhuluma ngezinto ezakhayo la ugandaganda uzokhuluma ngenquthu ini.
sengikhala la bese kuthiwa ngiweak mangizokhala into ezolandela la. Zikhona n'imoto enquthu uzuthi iy'moto ziyandiza nenquthu zikhona ni akunani number plate yasenquthu ukuthi njengayo nongoma NND enquthu akukho nje inumber plate yasenquthu ithi WTF. What the fuck number plate yakhona ke yini Ntuzuma baba intshontshe igama laseNtuzuma sho ukuthi kaze ukuthini nje nquthu intombi enkulu uthi chaza ukuthini engizoyenza nje ngizovele nginzibeke mina manje ngifocus lento ngenza la sakhuluma nani hloniphi nina abantu ukhuluma nabo kahle bazokhuluma into engingangene la bengengisakhuluma maybe ngoba wengane ngicaza ukudlula ngizokhuluma ngenquthu baba kuja afake imali lo nyaka ngasigile wena baba ungane yakho useyifakile imali ufuna nje ukuzohlukumeza baba ungane yami ufuna uhlukumeza baba ungane mengayithengi ikabhitha kulo nyaka afakele mina imali angayithengi manje abhitha hayo baba ungane yami it is time to shine this year waspenda kakhulu last year anibongi nini yabo sibangani shokothi ungasenquthu wena uthi akufaka imali wafu wakho yoshim angibinga ngifuni saba wili maratation angisho ukuthi saba wili ukuthini but nje just saba well amuluva mina uphila iphupho lami tethe uphila iphupho lami manje ngicommitting ngisathapha letho ngithini lami saba wel kanjani ufelwa ijongo lakhe naye bakithi ufephila haw awumshayi ngani akho umuntu mina kimi la kimi on myself to ufephila mangikwatile ku relationship ngithatha athi phela mina umuntu omngithanda ngempela so angikwati umuntu akadlali ngami njengani umuntu omngithanda ngempela angikwati le relationship mangikwatile bangifakela imali so there's no need for me to kwata because I'm abusing iphokotho lomuntu menze it wrong menze it wrong uxolisa ngemali owakho uxolisa ngani ayaxolisa lapha enquthu ngihleli imali nje Ngama lo duma skandi umuntu nje ucuma skanda ngamthanda namhlanje ngaze ngawu Cinderella sigqoke Cinderella uthi mama bese ngiyaxola into domzulu namhlanje nje kanti nje iqala nombona uthoma umbona Tom, ningabhayiziswa leya filter ngithanda ngijolo kuyisebenzisa. This is the real me. I'm dark like a dark beauty, but trust me, I'm a beautiful lady with the bumps, with the cap, with the beautiful leg. Trust me, I'm a beautiful lady with the bumps, with the figure, with the beautiful legs. Boo, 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 boo.
ukubona kaMamthembu ukuphi kaMamthembu kuMamthembu or kuMamthembu I think usho yena hawu umuntu uza wami ngikwenzeni amaZulu angiwathandi angisawathanda amaZulu because uma umcela imali uzolokhetha mama phela usho umudayisa hayibo sizodla uthando le relationship sidla uthando ama-trip uzohamba ngothando irent ngizoyikhokha ngothando umuntu engakucela imali nave ngawezi-understand ukuthi shuthi izinto zizokwenzeka ngothando kule relationship ngizogibela uthando ngemsebenzini irent ngizoyikhokha ngothando iqanda lamalume thank you khuluma dala ngwaselagos mina wazamuhle ukuthi ngingenela ukuzoncoma ngiyabonga mphatho but I have a boyfriend phuma ke ungangincumshi bese uyahlala njalo ngizoze ngibuya njalo la kusasa sengikhala phambi kwenu abafana ngizokhetha ngothando uzodliwa uthando ngehlise boss Yazangwazi nokhuluma ngodanyathanda ufuna ukungifundisa ukukhuluma wena ntombi ngifake ibuko or ngiyikhiphe ngizomtshela ukuthi ngiyifake come in You still haven't done the invoices. I'm doing it now. I'm done with the rest. What's taking so long? I'm done. With both of them? But what's taking so long? Why is it taking so long? I was in the bathroom. Send a message to whoever when you're done. Okay. Ngiyabona nini ngenzisa kancane. Yazangwazi nokhuluma kodwa ngiyakuthanda. Siya nini edesk. Nini edesk engwazi kwaSimza. Ufuna siye kwaSimza. uSimza angikhulumisi. Ayeke sizichiba ongazi singenxethu. Yo. Ngizisa kancane. Akangikhulumisa uSimza tell him you're happy don't. But this thing is I won't take long. So close. And the 14. Sure. Yazangwazi nokhuluma kodwa ngiyakuthanda ufuna ungifundisa ukukhuluma wena imali ekhanda banginike inquthu banemali bayazi imali ukuthi setho kanjani banama-app mbabhekile inquthu ngiyabonga ngisho ngisayikhiphe lezi buku yabo voice called natural beauty thank you hi Linda azafuna ukukhuluma ngakhulu mina mase befikile la bangibuza ukuthi why is it taking so long aniphendule ngiphendula ngingedwa and uyabona ukuthi ngifuna ukuhleka because nginesmile ebusweni uzocabanga ukuthi ngimenza isihlaya ngiyabonga thank you lezi buko lezi ziyadura noma nje ngiyayingoma lebhenqutha ngeninungi ake niyithole in remember yafika ikhanda lakho thank you in in 414 Finish everything when I go sleep. She said, "Oh,
kunama-invoice umlungu ngiyangibhora 53 hayi manje VAT, it's amount excluding tax 4679 samse-grooving late ngesontweni mina late ngenkonzweni yabantu abasha nginkonzweni yabantu abasha futhi nje ngizokubeka because angikwazi ukuthi uhambelane igroove 45 yathi angikwazi nokhuluma wasekhethe enquthu ngiyamthanda umlungu buka nje usisi wethu serious kanjani I have processed ngiqedile sesikona isifebe sakusengiqedile okusalayo I love you Mtolo Foundation love you too Mtolozini wazomuhle mntanami ungixolele mntanami ngangazi ngiyokela kanjani na kusejele isho njalo kodwa sejele yabona uma kumele ehlalela kumlungu zokhona nibiziwe thank you mining ngentali qeda yenza umlungu I'm only left with one thing that I need to do now I'm gonna be finished then I will attend engaka apa ngitsimfisha ngihlale ngiluke kanje thatha nama-screenshots ngizokwenza ama-wallpaper ngi-screenshotile ngithi namanje nga-screenshot yekani Thank you.
muhle uma ngifeza isifaci sizosiqede ukukhuluma ngilokhu ngitsheke kanje. Ngifuna nje ulokhu ngisifezile lesi sifaci. Uvugushi kanti ugusha uba gusha umngane wakho. Bahleka keke bangenza isilimo. Obani bona lapho? Omakhoza. Hayi kubuhlungu iqonga phela. Hayi gathela biyo. Obona izamba nalicwece. Awukwazi kuba uma umuntu engekho kusho bathi uma umuntu. Bese niyahleka keke ngenza isilima. Angizazi 20 ungithanda ubobhala ukuthi nje ngiyakuthanda sis from kwaNongoma. Ngifuna laba bazothi ngiyakuthanda sis from eNquthu ngiba block because angifuni ukugcina sengiblock abantu abarong. Because angazi ungithanda nohlala eNquthu. Love you from Eswatini, from Beckfield, nami ngiyamthanda. Cha, awukhipha amakhanda akhalayo la. Ngazi ukuthi uthi angunaki makuthi njalo. Phuma la. Angisuke usinaka zonke mina, ngusilinda konke. Hayi usinaka zonke. Endindindi izo nje makhona indindindi. Enquthe indindindi. Ngizoba bloka laba. Jamestown ekuruleni 2 kwaNongoma. Bengihlala ngase Jamestown nami obengise Brakpan. Ngenza something else, not Excel. Excel wabantwana. Ngiyadlala. Ngiyabonga. Thatha nama screenshot njalo. Muzama ukucomment and thatha nama screenshot. Zonke imeme nebengiqala kuba nememe enhle kanje. Amameme amabi nogcina eNquthu. Imanga mhlophe wena ngakuphi ne-NND. NgakwaDa bus. Sokwenza ama sticker. Ngizazi. Kunesuka lapho ePakistan ngiyazi nakhona. Mina ngwasemayi. Hawu ngaya mos. La kwama class awamehlo awu 2.5. Kwa Dr. Ridwana. Price is very important. 2,500 cash with no medical aid. Bese niyafika la nizongitshela ukuthi ngihlulwa ikhanda. Me my head just that uyabona ke ngoba nikhona nonke ngoba nikhona la ku live.
kwamjazi uyakwazi angazi kwamjisa mina ngoba nikhona la ku-live ngicela ningi-check-e Monday ukuthi lobe linjani leli khadi kuyobe kungathi ngiluke last year uyeza umlungu yo nabo ngabantu abaserious ngempilo abangikhumbuzayo mase sengikhuluma kakhulu kodwa basi mina ngasejikeni kodwa basi ejikeni bakhuluma abaza kufana nawo uyababona nje abantu abangajabula uma sengingasasebenzi bafuna ngiyohlala enquthu kwabaliya uhlale uyothanda wena kuningi my-role model ngihlala ngilukile uthi uzongifakela imali usuyangilabula-ke manje yazi ngiyadala nje ungilawula angisazi Azeba mnandi ubuthongo ngikhathazekile lapho khona noma wakho ngabuhlile angisazi ukwazi enquthu yazi ungafisi nje ukwazi enquthu uzoyisola uza mina nje ngibona nje ngiphiwe kanje enquthu maningezwe kuthiwa sibangane enquthu that sound kwangathi udlala igame no I'm typing something on this laptop it's not a game irritate ngimovie phone kwena ngokozungu uzungwabeni umncane amayishisha amabhebeseli ugeda that me angifollow mangafuni futhi abancane songifollow abangani bamba senquthu umntase wena wakwethu kumele ngabe uyayithanda inquthu ngoba singiba ngalokho-ke nenquthu ukuthi ngaboshela inquthu kuningi nje okwenzakala enquthu ngifuna kuyibona hayi bo ngihlulwa isingisi lapha ngiyabonga angisazi Ntombazane hayi ningi yathanda uma usukela umuntu abakusukelayo babeke endaweni mina always retaliate or kodwa umuntu othi ngivele ngimntomule nje ayihlalele ngabe uspecial ngani ngimbuze naye lothi ngiyamsukela uspecial ngani into nje kumele nifake emakhandeni ukuthi angeke ningibone kuthiwa ngiyakhala la ku-social media qeda ukusebenza imic your voice hayi uthini utek qeda futhi kuhamba esikoleni wena how
Nangimanyanyiso omunye awuzongena ezamula la. Manyanyiso nje ungenyisayo. Ngathi wasenquthu nje futhi ngiyalo manyanyisa lo. Unuka inquthu la. Owasenquthu aphume kulo life. Ngiso nje nginukelo inquthu. Where's Gucci? Ula umshiye khona. Ubani uGucci? Ubani uGucci? Khona nomuntu okuthi uGucci. Hlala kiphi Nonkomo? Hlala eBay. Awu bakithi uDube isithandwa sami. Guys uDube niyamazi uDube ngithi lo othi angihlanye mina kuhlanya nina nangiqeda ungift sithandana kabi naloya mfana. Sithandana kabi. Sixabanisa yini nje. Ekseni kanje, ekseni kunani ngizokublock. Uzofama khanda khalayo. Nguye lo Dube. Uye Dube wami. Ukushaya Marcos. Halloween. I think so cool for like 5 minutes, man. We Sengiabunga wami Tumutepha. So proud of myself. This is wenzani lapho ngihleli ngiyarealize I'm just here realizing ukuthi how lucky I am to have you guys in my life.
Yenzani lapho ngoye? Uhamba noba uyenquthu? Uhamba nobani? Ukubloka? Umntwana nimthathe serious nini? Nimthathe nje inhloko. Uyaphinda uthi kawu. Sabona manje uphi usawubona bebathi usabona. Uthatha phi lento uthi sabona? Ufuna kuthiwa abangani bami akusho bakhuluma ngathi bane-sinus. Why uthi saboda? Ukushaya. Sawubona makakuthi nobuhle nakho-ke. Hayi saboda. Nakho-ke sawubona. Unjani mngani wami? Singaxoxa nje into encane. Ngiyanithanda mina ngixolela. Ngithanda khud. Ngithanda your 100. Mina angisa mistake. Ungaphinde nje ukwenza mistake. Kasaboda. Sawubona mama. Ubani lo mfana? Bayigama lo mfana. Phambi kwabafana abangaka abalo life nje ungibiza ngumama mfana nengane mina. Hayi, lethe niyenze down. Namba yakho makuthi. Oh, ngunikeza kibizeke. Nginamba sekibizeke engiyazi ngekhanda. Ungabe uncane ngakhona solanka sisa. Sisafuna eyakuyi. Cela ngiphe imali. Uba unebali la. Cela ngiphe imali. Anginaso isitori sidabukisayo. Ngipha nje imali. Ngipha imali uguju uyagula. Manje ufika kwa doctor cela ngipha imali. Mina ngicela bona imali wena uzovuka ngami la. Yo. Hayi Mthabi. Lutho lidingeki ngabe kudala nganitshela kube liyadingeka manje there's nothing guys. Enikosa mkhulu laba bafuna umsebenzi anginamsebenzi mina. Anginawo.
awukho wona. Nani kade wayengithanda ukucela nanga beside umsebenzi. Yazi mina before even ngibe content creator angikhumbuli nje ngicabanga ukutexta abantu nje noma uba kwi-content creator ngimcela iy'cathulo, ngimcela imali. Nina ngathi nibukisa ngama. Mawuvuka ekuseni kunama-message 1500 message. Hayi maGucci sacela ungiphe imali. Hayi maGucci kanama yena amaphampasi ngicela ungiphe imali. Ngikhansela mina ngiphana amapampasi ngike ngapha bani. Nina sekuyi-abuse le and it's not funny because abanye basebenzisa ithatha advantage. Ngeke sakhona nokubona umuntu odinga usizo ngempela cause nje khona abavele nje beqamba amanga. And labantu abasebenzisa basuke belindele ukuthi ngiphendule ngale ndlela engijwayele ukuphendula ngayo le. Bese maGucci ngacela usizo. Wathi kimi 1 2 3 4 5. Ubona ukuthi ngicushiwe ke la. Sengivele ngihleke nje ngithi okay. Ngicushiwe ke la. Ngiqinisile abanye bacela nje. Angazi ukuthi bathi angeke bephendule uma ngabe ubuza ukuthi nikwenzelani lo. Yabo awanamhlanje message futhi ku Facebook wes mhlawumbe u10 ebusuku azobe sewu30. Bacela ngiya kwi-interview kusasa. Vele nje kube indaba yamanje kusasa. Can you please keep me anonymous? Ngifuna umsebenzi. Uzothola kanjani umsebenzi u-anonymous? Ngisacela ungangiphosti. Ngashiwo baba wengane manje ngifuna imali uzocela ungiphe imali. Njani? Awukakaxakeki kahle ungakafuni ukuphosta. Unamanga. Hey young makoti. Ish. Nina sena khonza angisho ukuthi uma ungaswele ungaceli but anike nihloniphe. Can I see the ring? Yes my ring. Anike nihloniphe. Awukwazi ucela nakuma comment nakhona into ecelayo it's not a need. Hi Dominic ngisacela ungipha ama-weave akho. Hawu Jomi uyenza into enjalo ukwazi ukuthi usudlule. Uloyiwe lo wakuloyo sewafa futhi. Ucele wiki uyihlambalasizwe lonke ubhala kuma-comment. Hayi maGucci sacela ungiphe ama-weave akho. Uke wangibona ngifake maphi mina ama-weave? Uke wangibona ngipha bani ama-weave? Why pho ufuna kuqale ngawe? Anike ngicela izinto zangempela ile msangana nicelayo. Funa khona ayikho into engizokuba yona mina. Uba ngazi nikwenzelani lokho? Nibahle mase nicela kuma-comment. Sacela ungipha ama-heels akho amadala. Hawu nikwenzelani? Ungazobabuse besithembiso. Awungiphi ibuku bacela into ekanjalo uxokelwe awungiphi ibuko zakho sithando sami. Ngikhipheke mina ngithi fuhlu woza mafuna ukuza. It's up to you. Cela ungiphe umuzi wakini. Cela into ekanjalo cela ungiphe umuzi. Cela ungipha wena kahle. Ebhisana mina ungihloniphi.
bochecka ku-Indeed ama-post bayawaposta and ama-post avulwe ngoJanuwari. Ama-application showcase azovulwa manje ngoNovember. Yenza u-Indeed Indeed is the best for me compared to amanye ngiwasebenzisa. Maswita ngifuna lawulana nini wangikhipha emjulweni wangifaka emshadweni. Ngiyavuma muntu wami, ngiyabonga mntana mezala wami, ngothando lwakho dali wangifaka emshadweni. Kusiyangazi lo muntu obizwa ngegama ngosiyami. Who's this? Wawubizwa ngobani ngoba u-Anele or ubani ngiyakukhumbula. Kodali ngicela uhamba ulenze kuphi ikhanda. Ngifuna ukuhambisa ex yami ngilenze kuPeter. Ngilenze kuPeter. Hambisa isithandathu sakho i-ex yakho e7 star ukhokhe noma 1,000 uzobona ukuthi hayi uyamthanda ngempela. Isilindo inamba yakho angisenayo khanda kakhulu. Ukuvumela kanjani nje lokho? Wena uvumela kanjani ukuthi kulahleke imali yami? Sithi imali yami yofaka imali ngeke phela ngikhulume nawe bese kufunakala ukukhuluma indaba yemali. Ngiyabonga mntana mezala wami, ngothando lwakho dali wakhipha emjulweni wangifaka emshadweni. Ngiyakuvuma muntu wami, ngiyabonga mntana mezala wami. Uwexoja senzofletha lapha nolo ngizonibhlokha nababili. Number Cumbert plate. Ngizokushaya wena yini manje lebhalayo? Phela angisazi isizulu. I mean nenamba. Ngithengisa number Cumbert. Ngizokutexta uma ngiphuma kulo live. Ngiyakuvuma muntu wami, ngiyabonga. Hayi Khosi, ngiyabonga
Thank you for the follow, guys. Thank you, always. Unjani always. Ngiyaphila we. Uba ngombe igama lakho. Anele or something but ngiyakukhumbula. Umngani anganoma sebangani ishimkhuhliwe naloya. Lo ngangithola naye. Kunjubani. Konje ngithola nobani ulusanda. Ngiyabonga wesifiso nomfundo. Singiyakukhumbula. Wawuthola nolo wena noNqubeko. Yasikukhumbula phela. Ngikhumbula kakuhle. Sabona kusho alright boss I am. Uzongithengela neNicky Paul uyahlanyaka. Angifunda ngoye phela mina. Chasuleka kule ngane. 50. Mara bathi kuthiwa ngomama nje. Awukathi wajolojolo noNqumeko wena. Hawu suyambika uNqumeko sesiphambanweni. Awujola naye ngo-2021. Phela anginamfihlo, anginasifupha. Sabatshela baphinde batshela noLondeka, uLondi. Nganoma umngane wakho utsho noLondi. uLondi lo I think manje useyibush ngazi. Ngale minyaka ngo-2022 kwangathi uyashintsha. Manje wagcina kuphasile. Always ngiyaphila nami. Mina nje ngeke wenze izinto bamkhombisa ukuthi ngizothula. Nje babejola vele. Uze wena ubuhlala emcebo futhi wena noMfundo. Emcebo noma eMona phakathi kwasemcebo naseMona. Ufunda siphi lesikole sokuthiwa siyakopa siphi kombe wemcebo umkhumbuzo lesi ePhumanyova ubufunda ePhumanyova. Ngikwazi nje kahle ujola noMfundo. Awujola naye ePhumanyova ufunda ePhumanyova ujola noMfundo. Hayi mama ujola noNqubeko uphinde ujola noLondi. uLondi lo wakwaMhlongo. Le lapha mawudlula ngasesikole Phola. Le mokhuphuka lo mhlophe. Lo sesebenza lapha opposite police station. Angeke ungihlule ngeindaba mina. Angeke. Indaba zona ziyohlisa shisa ekhanda. Ngoba umuntu engimase ngasazi indaba zakhe lapha emakhaya nginazi nonke. Uphethe lonke uhlobo lwesoli. Hayi wekothole, alright wekothole. Wenina kusho ukothole. Ukothole na wena kothole futhi ngikhuluma indaba zakho wena. Wena kothole wangishiya kuthiwa ngizolandwa la kuyiwa kwimash. Usekhrini useve kanjalo ethi uhamba nami ethi izani nizongilanda. Kuthiwa wena wathi chu angilanda ifebe mina. Angikwazi ukuthi ubuyithatha lo information wanqaba ukungilanda nahamba naye eDurban nonke. Naye eDurban nangishiya nose ubani ngizobe ngimveza la ku-PC lo nebhesi kumbani lo wayengishela uba wangishiya wena bese ukulanda laba besuka eMpumalanga bese la eJuzi kwathiwa akudlulwe la ngizolandwa mina. Bekuzoba yini kathi ngize ngenza la video leya ye-MK. Kuthiwa wena wathi cho wafaka isoil eParishini wathi wena akushawe imoto kubhekwe eDurban. Awazi nje ukuthi uma kuthi ulandela ukuthi kube njani. Ukwenzelani lokho?
join us. Attend the booth. Yes. Now. Yes. Over umnyango ngizobe mezikhoxa. Ayingena uWhatsApp. Ngizoza manje sengicela. Ngiyabona. Kodwa lekhuluma Wena kaGushi sawubona. cha ungabingeleli nje wangishiya eDurban. Hayibo. Nakho ngisukeleka. Sengenzene. Ubani uthi Ngimfake lo muntu. mfaka? Ubani yena lo mfaka? Ike angimazi noma online nini. Uyazi ukuthi ngisho ba ukuthi angifuna ukubiza igama lakhe phelele. Ya. Uyazi ukuthi ngisho ba. Angimazi ukuthi ubani waye kwashela mina. Wayeshela mina. Uhlala eMpumalanga. Uhlala eMpumalanga? iMK nje ngasuka umphansi. Uthanda ukuthi ya sanibona. Uhamba nge-MG yini le ngoma ile moto imoto eneyibonga eziwu4 usho njalo umesho. Hayi. Cha-ke ayi uyabona-ke leyo sanayo namhlanje. Hayi nakaGushi ngeke ngiphinde kube khona engikwenza. Ukhipha ngoba zinjalo in front of the community. Uthi wena wathi nje angihambi neyifebe ngisifebe nokhotola. Lalela. Wayesefuna wayencenga nje uthando ngami wayengijwayela kabi. Ngangikade Wayengeke incinga uthando wangitshela futhi benizohamba bekuyi-Friday nizobuya Monday. Wangitshela Thursday ukuthi there's a possibility ukuthi ngikhuphuke sizolanda ogodole eDurban eJozi siye eDurban. hey umuntu ngizobulawa ke abafana mabekwazi ukuthi kwazeke indaba zaziwe mina awushembe nyazi lwezulu ngivikele baba nampe ngithi baba ngani bami bazongithengisa. Yo bese nithi angiyibambe indaba bengiyibambile le ndaba le ngithi ngikulinde ukuthi play one day ngikukhiphele zona nge3. Cha ayi Ukwenzelani lokho? lalela makaGushi msufuna ukungifuqa ngento engingayazi mangithi angazi wayibe nesiqiniseko sokuthi ufuna ukuthi ngiyazi ngingazi uyiyenzela nje. Uyamazi umuntu engikhuluma ngaye? Ngiyamazi. Akasasa kulanda. Akaze nilando la nehle lonke neDurban. Wakwangilanda. It was that day uzobe ukuthi niyanyanyusa athi yey nilalele nonke nile 160 mina angikho kwipolitiki angisiyo neMK angisiyo neANC nina wathini lo umlisa lo ngengimusho athi awu makaGushi awuposte phela ukuthi siye eDurban. Uyayezwa lento engishoyo ngithi mina angifuni because angifuni into ezingifaka kwipolitiki. Bonke labangane uthi nogodole uyacela uthi ugodole sizodlula sikuthathe muke waphosta godole ningimuzele mana-ke makaGushi mina mhlambe ngangeke ningikwazi ukuyisholo leyo nto leyo mhlambe noma ngoba phela abakangithuma uphutha ngikabilona idlozi yini bengikhulumele phela yena ngithi u-easy because unenamba yami ka-WhatsApp nakhona inamba yakhona lalelani indaba ze-MK laba i-MK lalela ungathi ze-MK nina wenza ke impela kanjani namba izifuna kanjani namba ngidayisa ama-lens ngani uthi ngibhalele message protest wena uthi ngidayisa ama-lens ukungitexta kwami mina ama-lens ngiwaqala ngayo ukuthi ama-lens ethengwe umfana ne yini ama-lens lokhu ufaka la emehlweni amehlo ukuthi abe nyazi lwezulu okay athi uke wambona wafakile la manje akakaze phela wayengeke sihamba nathi ngoba leyo team le akayifuna ukuyidlalela thina sidlaleli uthi hayi makuthi cela inamba ka-WhatsApp ngifuna uku-order ama-lens ngifakele futhi nakhona ngiqale ngithatha isikhathi ngamreply because abafana ngijwayele ukubafakela inamba because ngiyabathi basebenze ngokuthutha hayi aphinde lethi hawu ngizo-order kanjani-ke manje ngithi mina order la kuthi ku-TikTok ayifake mani ku-TikTok uyabona nje into enani phakathi godolo ngibese ngimthemba-ke mina ngimnika amanamba ngithi ungitexte ku-WhatsApp uzongisendela i-pep code inamba oyisebenzisayo all that stuff angisendele so ngiyambuza ngithi ngiyowathenga kusasa ngithengele which color uzobe ukuthi akekho serious hayi noma yivi
Wemakagusha ungitshele makungake kuthiwa nje bafana ake nibhodle kuthiwa umuntu nomuntu akeke ekhipha umuntu ake am-DM kusho ukuthi lingashizwa impela. Awulingasha lingavutha lingavutha. Siyacela-ke ningayenzi leyo nto leyo, siyacela nje siziyimpisi inkosi yami. Mina nje into engicasulayo ukukho konke ningishiyelane. Makagushi uyabona okungcono kuze izoba lula lento. Why ungamdonsi lapho umbheke ukuthi ukhonani umlethe la ngikhona ngimqede amanga. Ithi man ungavali ithi ngithatha number yakhe ngimfonela nge-landline. Yeah. Mamakhe. Ayingeni. Usho ukuthi usindile nomphunyulile. Shuthi wamtshela ukuthi vala ifoni kabi yami nakho singene Kancane nje kancane Magushi ngicela ukubamba la. Yebo. Yebo bhuti omdala ngiyabonga. Angizwa ke Makagushi. Shokhethi wothe kabi yami ungasabambi ifoni ngesenjeni. Uyabona nje naye wabadomu kakhulu. Kwakufanele ukuthi mayeseqala ukuthi uphosa umbila angichazele ngizokwazi nami ukuphosa ngapha esayidini ngoba singabandawona ukuthi Makagushi ehlisa umoya mama uyabona manje usefikile ngageza. bathi khona umculo okufanele umsebenzele uzodedela lamafayi uyazi ungayikhipha ingoma yomtshalabho kahle kahle nina Kagushi uyazi Ngathi ngiyabuka. Ukuthi ngingilunge mina ku-music industry. Unga-influence abafazi lana ukuthi bekhipha amafayela bethi ubani wangi-DM wathi benze yonke lento sola imali impela. Mina yazi ngokubuka yazi ukuthini the way ngi-toxic ngakhona kodwa nginokuthi mangibuka umuntu thothiwa kwangitexta ne ebese lethe uyayiwena impi lapho kuba nesixuxuko ngalelo ukuthi angisukele nami ngithi yo yabona uma ngangiqala ngiyazi ukuthi ngiyazi angiqala but ngithi yabo ngambonisa ama-flames because nina niyathanda ukuzenza innocent ekubeniza nazi ukuthi mina uyabona ngiye ngithi mina noma iy'nkinga zingaba njani ukuthi kungathiwa khona umuntu ongeza ne-something ngaphambili hayi ukuthi bengilo muntu onenkani ogoloza izinto eziningi awekho nje impela kungathiwa ayaphuma kagodole kuthiwa waletha ngaphambili yonke into neproof mntanami angeke lutho ngihlezi ngiyibhekile ngiyazi alayina angingalanga lonke wena Gushi awube busy lapho ntombi nami ngithi ukuba busy la ngishaya i-laptop yami la utshela umngani wakho ukuthi vele kudala ngamkhatha off lapho nawe kuyakulandela nje ukukhatha off. Mina sengenzeni ngeke ngizwe ukuthi ngenzeni ngikhatha off. Kuthiwa wasuka phela usetontoni weza la eGoli wangithatha sengifikile eGoli ngithi ngageza kodwa lalela angisuka uNkulunkulu mina ofela izono zabantu Nkosi yami indodana kaJesu ngeke ngikwazi ukufela abantu ngingabasiza kodwa ukubafela cho lutho. Okay. Ntambama ngizomfonela ngimtshela ukuthi ngicela sekulive kanina Gushi lapha khona into engayizwanga kahle please. Okay. Mina inamba yakhe anginayo ngizotshela yena ukuthi ngoba wena unenamba yakhe mtshela ukuthi sothi angizomtshela sothi so advertiser khona ngeke xhuba ngizothi ngifuna si-advertisele uMakagushi lamehla bawafaka phakathi amehla esibili khona ezokwazi ukuvuma bese ke siyena bese sikubingelela kahle. I hope ukuthi onkwali no allergic labekho la no macekeceke ngoba bazomthiphisa uma bekhona kodwa ngiyacabanga ukuthi abazi ukuthi sikhuluma ngobani. Ngathi uyabona unamanga lo hayi ukuthi uncoma ubuhle
unamanga khona ingqondo aphe kwayo yambona ngithi uNkazimulo ngathi yambona ngizokuzela nefeedback enagusha mangeke ngeza ngaseThekwini mntanami uyazi Angikho nje mina eThekwini kusegula ngithi ima ngichazela isitori kusathini. Isitori sayikuthi basuka eMpumalanga kuzoqalwa la igula ngithi. ya Ebese sehla sonke ke phela seDurban. kanti wena ukuphi nezwe Kudepend ukuthi ngibuza uba. oh Magagushi ukuphi nezwe akuyena izwi lakhe alikho njalo Hawu uthi awuntombi Magagushi ukukunezwe. And lokho ungazi ukheje kuxukhele. Kusile uyabona mina ngeke ngidlule umuntu osile. Imnandi impela voice yakho ungazi ukheje. Kodwa uma umuntu ofana nami oyibonayo ingozi oyipopola sesile angathi ngayipopola ngathi yabo le le camera yakho ngathi ama-lens ayadonsa kude kakhulu yazi ini ngithi camera yakho ngithi ubona into isekude ingathi idonsa into ekude isondeze eduze yini iPhone what yini leyo iPhone 16 ebona inkinga ngasekude 18 le oy u18 angikwesabi nakagushi ishembe enkulu nampo ke sebeyamfona esethi ukhuluma uthini manje lapha cela uphume egodolo phuma kulona angikwesaba angifuni ngisho ukuphambana nawe ungazi ungibekele ungichome phezulu kodwa hayi eyamafayili impela ungazi ujula kube manzi te ngeke uthole ngishela lodwa ayaphuma ngishela lodwa kodwa ma okay ma sizobheja ukuthi mangwathola ngepost angikubuzi kuqala wenzani beja hayi makagusha ukahle nemino emncane awungeke futhi baba hayi yabona hayi uyazazi ungeke usebona imino emncane manje ogodoli bangishiya ngingezile guys maningi ngiyodla mina iyaqala iphathi ngo-half past 1 2 5 2 6 so buyesikhuluma ngiyazi ukuthi senifuna ukukhala ukuthi ngiyahamba ningakhali sathatha nizojabula muhlanye nini ana ngiyaphuma mina manje masina ngiyaphuma ngeke ngehlise nje akugibela abantu basenqothula kulo life muhle kanje umuhle mina ngighost laze nginama hips yo okay mabe ngibuke enqothi bangihalela othi ngibona la okhona ngeke ngiveze lana
Ngikhaya ngisakwazi basincoma isilima. Ngimuhle mina ngizokusha. Sengithule. Bye bye guys. I need to drop my phone. Ngiyathanda ne. Kusasa same time. How angina 25 mara ngithi ngizocharge. Welele. Isicwaqwa nyoko lo otshola nobaba ukuthelisa. Nginwele zo7 ngazongijwayela kabi wena. Kuyini kona lokho? Ngi-screenshot profile yakho ufuna ukuphendula mangiqeda la. Jwayela kabi mina amafukane. Sangana. Sohlulwa isikole zokuhlulela la ku life wami ngazongidakelwa wena. Sangana. Athi labafana abadlalayo. Angijwayeli mina. Xoxela. Angiphuzi mina ngiqi ngiphuza ngemali yami so asifanani siqoqo uzosibona yeso angijwayeli nje kabi enwele zo7 ngalingi hawu ngabe unaka inwele lezi eqeda ukugula uzophaphela mina bona isicacu hlulo bona inculaza masimba jwayela kabi ngena la sanganela wena uyangigulela nje isicacu esikhulu wazini wena ngesicacu wazini yo ngizophashela umuntu ohlula isikole ozohlula nawo NCV we acting uzongitshela ngezicacu la life wami uzongitshela amasimba life wami sothi ngisicaca wazini mina ngisicaca ngikhule ngihlukumezeka nina ngiyabheja ayikhethe nje nesiqwaqwa avunisixoxa avu eceleni kwesixoxa nginendlu enkulu bengibalance yami stable nginendoda engithandayo wena yini ke enyunayo sengihamba ke manje iqala engqondo futhi akuhamba nawe ngiweni kanti sengijwayela kabi nawe manje mawukhona lo ungifakele emalini nawe ngoba ukhona la khona imali oyifakile phuma ke ungafaka ngamali ngangijwayele nje kabi mina nane degree ngapha ningalinge mina ngithatha kancane uthi kunesicwaqwa isicwaqwa sami soda kumanje nje lezi buye ngibheke ngazo 2.5 unazo awunazo unani awunalutho awunani isicwaqwa ngeke mina nginaso leso sicwaqwa jwayele indaba yekhwebula lapha ngifakela amehlana ngazongijwayela kabi wena uthi ngifakela amehlo lawa namadotha abomvu amehla wena lawo mehlo lawo kumele bafakela mina ngabe bafakela izibuko zakwadokotela uye uwafakela umagushi afakela izibuko zakwadokotela amehla akagula wazini mina ngento eyifaka emehlweni usahlula kwanesa nalawo mehlo wazini into eyifaka emehlweni ngijwayele indaba yekhakebulile ngathi wakhuluma kushone umlomo umanzi cha angikhuluma ngakushone ngakhuluma kushado kwakushada mangikhuluma sengisamano ongiqalile ngizotshela mina ukuthi ngathi wakhuluma kushone kuwongiqalile wazi yini wena ngokukhuluma ngijwayele indaba yekhwebula anikwazi ukujwayela umuntu onendlu eworth more than $500,000 ena 22 years anikwazi ukumjwayela kabi anikwazi ukwenza lokho lo muntu kumele abe nemhlonipho ngicela nje umoya wesonto skipa sikanyuka sinefinyile ungazojwayela umama kabi mama kangeni la mama upholile kule yandlu le u10 room wakho unyoko uphole kuphi
akaphola ngandaba unengane nje isikhwehlela hamba ithuka abantu olife wakhona ungalinge don't you ufaka umama here uzothi uyamfaka umama upholile uphethele iphephe lithi uhleli ngosofa bakhe abathengelwe ingane yakhe wena umama wakho umenzelani uhamba udicela isithunzi sakhe phansi la uhamba uthuka abantu ku TikTok ilokho okwenzayo na ubhizi ngani wena empilweni ubhizi ngokuthenga idatha ukuthi uhambe uzothuka abantu unayo nentombi ubibi khona ubungeke uzohamba wenza nje kubo nentombi aqali ngawo futhi agcina ngami bonke abantu abanengqondo bawo kwakhe emakhaya wena wenzeni mangaqali ngami wena ubungaqali ngani ke wena uboqalile nazi siphuba sekhwebula sengijwala wenzeni aqali ngami wena wenzeni ke wena wenzeni ngangijwayeli mina ngalinge nje benuza kumaskani uzobuka ukuthi akungazi kuyangibona khipha event emaskani wazongidakela mina kuyangibona khipha event ngisho kuthiwa ngiyayo kulo event wena awunokuya awu-afford nethikithi into e-affordayo idatha lelo hambo oluconnecte kwamakhelwane wathi nona ngama-event futhi kokuqala nyanyisa it will always be noma uzowazi umona ukubulala ngisho behind that fake account umona uzokubulala ne bese kuyafika la sicela sidonetele bani uvele wa faint ubulawa umona noma ungenza fake account for the fact ukuthi wenza fake account kuchaza ukukhulu fake account ukuthuthuka abantu kusho ukuthi khona into enkulu la enhlizweni okumele iqaqe mina ngenza ulife ngise officeini wena utype kuphi utype kuphi angilwiki papa yini yazangwazi noqhumu ozoshada we ufuna ngokuya emshadweni caba ngisahlola umjolo nje mina ngayini ke emshadweni ngafa ngiyakubingelela ngisedlangezo yini la benthenga amapholo yini la benthenga amapholo lapha edlangezo nikwenzelani lokho angisanithuki shami angisanithuki wesiphilelo sibiye angisasengakhula anyeke ingane ngibatshele mami ngiyazi ukuthi ngihleka kanjani mase nilwa kanje kwi-comment section yamavidiyo omunye ethi anyeke ingane omunye ethi usiyeke ngalesi sifebe vele ngabe vekuwe confused kwanami ukuthi kahle kahle ngiyini injunyoko wena lufefe unyoko longenamazinyo ohlulela umthengela ama-falls hayi ungangijwayele kabi othi ngibhlokho lufefe umngane wami angikwazi nokukhuluma kodwa ngiyathanda ufuna ukungifundisa ukukhuluma mina ngiyevele ngifuna siyenqithu uyambona nje omunye oze ngochuku papa yini guys my phone is 4%. Yabo mangikhuluma manje isenza umsangano nje papa yini ngimthanda Ujeo ubaba wami umalusi wami sambo sapho sophuza gogo siphuza kuphi siphuza phi
Mzala kamina, msawami mfethu. Thenge imoto phela Silindo ungilanda ePitori. We. Imoto iyadura imoto mina ngiyithengelwa indoda nje. Sengivele ngasho nje ngathi ayike isaphuma kwimali yami. Bye, ngiyanithanda bye.